ukhalatha sengikhona sengiphathi kona channel yakhe hamba phambili kezo mina baza ukuthi ungaphumala bathi la sibona ama-comment mhlawumbe ukuthi usemusha like ngizophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment ke nokulike nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bafethu uma sibheka ivideo namhlanje ivideo elapha nginiphathele khona udouble thinta lapha nensizwa efikile igalelekile lapha nendemini nomculo maskandi insizwa uSmiramira uSminoff lapha nensizwa ke ezakhela udumo lapha ngekhono nje limangazayo lapha nezinkundla zokuxhumana nakade ke lenza khona abantu abadumile lapha nakubala abaculi maskandi kanjalo nabanye abelaphi bendabuko abafana nobaba uDr 3 Second baningi kakhulu nje abantu ethe ukubalingisa lendlela lensizwa and ithe mangabe balingisa impela kade balingisa ngendlela okuyiyona noSminoff ke usevele lapha wakhipha enye iclip okanye ivideo lapha bacula abashaya ingoma kanti encane entshasha ekhuluma nje ngokuthi wakumathanda nokwenzani wona lo abantu abaningi abavala umlomo ngemuva ke ukuzwa le ngoma ayicula njengoba ke ecula unto encane uSminoff ngale mhlawumbe ukuthi ngilo ngichaza kakhulu bamba naye ivideo mina ke sengiyahamba kodwa ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo wakho ukusubscribe nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu naye ivideo kwakumathanda nawo wezani nalona kwakumathanda nawo wezani kwakumathanda nawo wezani nalona kwakumathanda nawo wezani kwakumathanda nawo wezani nalona kwakumathanda nawo wezani omambogele okazana ngayo